Asikubingelele sikwamukele kwezasekhaya talk la kwezasekhaya network sekuphinde kwaleso sikhathi ke la esihlangana khona nethimba likangilokothe sibheka nje indaba esithi izona ezihambe phambili esontweni. Uyakwazi ukuthi usixhume ngokuthi usithinte ku 0614017076 okanye uthumele i-email ku media@gmail.com. Asibonge ke kubona bonke laba abasubscribeayo, abalikeayo, abasherayo, abakommentayo nabasibonisayo ke nje ukuthi ake nithi ukulungisa laphana nithi ukwenza kanje laphana siyabonga kakhulu kusho likhulu kuthina because this platform ayikho ngathi kodwa ingawo wonke umuntu. Ngaleke kokudla isikhathi ngoba nakho vele sesinje asibingeleleni bantu benkosi. Siqale ngengane yekhehla. Angibingelele lapho igama ngoSebenzisa Ramwelethi ningithola lapha ku Fly Radio Fly Zone from 10 to 1 Monday to Friday. Izeke ngingababikho ke kuleli viki. Hey. Sidlulele phambili. Igama lami ngora Ntifethi Ramosala impela nami ngikhona lapha na ke kwi Fly Drive ngo2 kuya ku5 nangomgqibelo ngo12 kuya ku3. Uyena ukukhumbulane lo mfo wakhambule bathi umzila nkathu umlotshwa Indawo ndomlombovu umpangazitha abathi amanye amadoda ebhala ngamapensela mina ngangibhala ngosiba. Okay. Ngikhona ke lapha na ku Kings and Queens breakfast show. Uyazi ke catch us every Monday to Friday from 6 to 9. What's every? Wena usuku uyiqueen lapha. Mina ngisuke ngiyiking. Ngoba manje ngisebukhosini vele. Oh okay. Guys angizonibuza ukuthi isonto lihambe kanjani. Niyabonakala nibahle ni right khombisa ukuthi isonto beli right sayibona hairstyle lapha esezingeni eliphezulu. So mina lami isonto nje ayilihambe kahle kakhulu. Yesterday bekusuku olukhulu bekuzalwa lo sisi lo. Khona lo sisi washiya kubo wa decide ukuzompintsha mina empedeni wami so ubezalwa izolo ilengeleleze khona guys impilo inzima uthola ukuthi your other half uyazalwa. The only thing ongamnikeza yona happy birthday kuphela usho ngomlomo noma uyobroki kakhona nathi sisho njalo sithi happy birthday mama Mahlase. Yeah so ke yeah so bezalwa ke izolo ngimphile happy birthday sengobona ukuthi amagwinya ngiyamzamela esitshaya inkonzo yamenzela but uyabona ukuthi kubalekile ukuthi abantu guys abasupport abantu abathenga incwadi abantu abathenga ama magazines so that singezugcina nje ukuthi kuthiwe happy birthday yabo sikwazi ukuthenga into encane yeah uzokwazi nokuthenga izulu ubheka nje a simple thing but asikhalela into ezinkulu hayi mkhiphela lapha West Town yeah oh siyagagamela ke manje phela ngisibazosebenza supportile supportile angiyabathemba abantu ngiyabathemba ukuthi nathi soba no Christmas okhanya ngesibe no Christmas omnyama thola ukuthi izinto ayihlangani bafethu indaba zenzekile kuleli sonto dabe ngifisa siqale silibheke silunguze ama cases rape crime GBV eSouth Africa anyuke ngendlela eyisimanga uma ungena ku social media uthola ukuthi nosebulewe kunosebanjwe inkonzi there's a guy nje kuthiwa ukwazi insela I think sonke siyamazi ukwazi insela he's a poet khona into akade benza lapha ku YouTube beno balentombazana Lunasi noma uThenasi kontombazana nevoice emnandi nje abanayo lapha uthenge i-Range Rover Chaga kaphela I don't think usuphelele 2 months 8 igebengu zazama ukumbamba inkonzi ngenhlanhla wakwazi ukubaleka but zimlimaze ngendlela engenhle ebusweni so ungangoba sekuphazamiseke zonke inhlelo zakhe manje i-show yakhe le ku YouTube imile njengamanje because ngeke akwazi ukuvela emphakathini ekulesa simo akusona. There's another guy esimaziyo sinokhumbulani we won't mention igama lakhe there's another guy ongasagwetshwe noma inini obhekene necala lokunukubeza child pornography necala lokunukubeza necala lokunukubeza ingane futhi under age yeah so there are things guys esithi mazenza kube sengathi sonhlenhle sihlakaniphile so love singayicabangeli future so cabangela nje le gama ekezothu engikhuluma ngazo sikakwazi insele bangaka abantu njengamanje abazo affecteka ngokuthi wena
decide ukuthi umlimaze into yakhe Yeah, njengoba nje kunabantu abaphelele umsebenzi kunemindeni engezukondleka yeah. nangomunye ngapha umiyobhadla ejele izingane sisele nobani Yazi sakhuluma la khona enginami engiyitholile ukuthi ke ikhansela le IFP elinukubeze le video bintanda nje lapha enkundleni zokuxhumana inukubeze ingane manje ke iyaveza la bekhuluma ngathi ufonela uma wengane umama wamrecord emgodlisa emvala umlomo ngo10,000 uthi mama ngeke ngikwazi ukwenza lento yenze kumina ungibulele besikuthemba la ekhaya uyamtshela ukuthi abazobani bani bayakwazi wena uyabazi obani bani bayakwazi wena ukungabe yaxolisa isinto ayenzile yobe yizingaxoleleki uthi hey ungabe usasho kulabo bantu ngoba ngaphelela umsebenzi wami into ayicabangela yena umsebenzi kunento le ayenzile elikunjani ikhansela laseMtuba inkinga enkulu ngementality manje yabantu besilisa yabo but I would not say all of them yabo ngoba nalento iya affecta ngisho abantu besifazane lento entitlement yabona lonto as if bona baya deserve yabona lonto ukuthola lezo zinto without any consequences yabona lonto so kunalento yabona khona nje into engeke ngisho yokuthi khona isisho sesingisi esithi give a man a fish and he will only eat for a day but if you teach him how to fish he will eat for the rest of his life yabona lonto manje thina sesibulewe kahle South Africa sanikezwa izinto on a silver platter uyayibona lonto sangani kwavalwa imisebenzi kwathiwa sokondliwa ngo350 uyayizwa nje lonto yabo kahle leyo nto iyamdegrade umuntu uyayibona lonto umuntu uzagcine ngokuthi izinto ziqhamuka mahala kalula azagcine bene sense of entitlement uyayibona lonto azagcina umunye ngikubona uhamba nje ngemoto yakho lapha ngaphandle ngithi hayi nami ngiyadeserve ukuthi kule salary nayo nami ngine-share uyayibona lonto angithi akasenayo lento ye drive yokuthi no nami I need ukusebenza kanzima uyayibona lonto yabo vele uRamaphosa uyasonda mahala and yazi lento eshoyo I think isuka kude Khumlani khona lento ebiyenzeka sisakhula namanje ngiyabona isibuyile yabantu besilisa abayitshela ukuthi umzimba wabantu besifazane wabo umuntu wesilisa uyitshela nje ukuthi umebona umzimba womuntu wesifazane ngibona into ye-sex ngiyatshela lonto so angiboni umuntu onomqondo ngibona into yokulalwa bisiyabulawa yabo angithi ke it goes both ways nabantu besifazane uma bebona indoda manje babona nje i-ATM uyabona abanayo irespect yokuthi lo muntu yes he is a provider umuntu wesilisa ke is built ukuthi abe provider uyabona lonto kodwa being the provider respect yabona umuntu wesilisa akadingi uthando udinga irespect uyayibona lonto you respect umuntu wesilisa will show you uthando uyayibona lonto so manje lento isebeyitwistile uyayibona lonto kwaba ukuthi no when you are entitled ukuthi I'm entitled ukuthi wena ungondle ngoba umuntu wesilisa bakhohlwa ukuthi ikhacha isafana asilikhuluma iqiniso because phela labantu abaphethe laphana ba against amadoda ngiyenze ngithi futhi mina ngelinye ilanga ngiyafisa ngisiqala umkhankaso ngiyazi usozwa uphumelela umkhankaso ongasile wake sidonse imvubu sekulamadoda lapha eParliament wonke siqale kuyena upresident sigudle sishone phansi kuma ministers mhlawumbe sesifike nasemakhansaleni asikhuluma into eziningi uma sifika vula ibhloko sibona how we just want to see window ngempela because indlela benze ngayo nemithetho abayishaya bakhombisa amadoda indoda ngempela ecabangela enye indoda ngike ngibone mina ngeke ngahlala emajointini ngisoma nje kakhulu ngalezi ayikhathi into engangiyibona lapha ngangibona amadoda ngempela indoda okufike kuyona Nkosi yami uthola ukuthi unemali kaBhiyo wodwa ethola lonto then uthatha uBhiyo wodwa ubeke etafuleni uphuma udaku ungasazazi negama yabo because amadoda ngeke akubukele
uhlupheka yes. yabo ngiyakubukeke unqaniwe amadoda akwazi ukushela iluze eyi1 kaGwayi ewu7 Yeah. ashaya iphuli yakhe adlulisele omunye nomunye adlulisele komunye yabo so uthola bathokozile bonke Yeah. but amadoda njengamanje ngendlela sebulewe ngayo indoda siyibheka yona ukuthi hayi mina uma ngabe ke Range Rover ukuthi wena ulala ungadlile ukudokela igayelwe mina le Uyacabanga ke ukufike ubulawe ugovernment owambeka wena ukuthi akuphathe uphinde uzobulawa ekhaya yeah ubulawe unkosikazi onga appreciate ubudoda bakho uyayibona leyo nto that's why most efunziwe njalo efunzwe wona lo government efunzwe yiwona lo government that's why what do you expect uyabona that's why most amadoda they end up being animals uyayibona leyo nto esingasho ukuthi kuhle yes asisho ukuthi madoda asiphumele sofuna usizo masibona ukuthi lezimo zempilo seziyenzima asiphume seko counseling asiphume sixoxe namanye amadoda ayazi thina amadoda sinama platforms lesikwazi ukuxoxa khona yes yabo uthola siyaxoxa nje khumbulani ukuthi hey angishayi for vechizolo futhi angishayi athi abanye mabe police station nje afika athi hey wangishaya umfazi uyayibona leyo nto noma umunye athi hey asangidlongula amantombazana amathathu uyayibona leyo nto ethi uyoceba uyayibona leyo nto bavele bafike bamhleka uyocabanga uyayibona leyo nto uyabo uyocabanga usuke edlonguliwe na angithi umuntu wesifazana naye mayidlonguliwe uyahamba yoceba and yazi sizoyikhuluma leyo ekhumbulani ngelinye ilanga yokuthi abantu abaningi besilisa they've been through rape bedlongulo there's a guy ngikhuluma naye usebenza kwenye production nje wayecela bandla ukuthi ngoba niyakhuluma noke nikhulume ngalento wayecela nje kudala ekhala ngokuthi yena njengamanje une problem yokuthi abantu besifazana akasababunga ngendlela efanayo akasi homosexual but akanamizwa futhi abantu besifazana because ngesikhathi esemncane uanto wayesiza the way I am abuser ngayo wagcina ephelelwa uthando labantu besifazana so lo anto wayenza kungathi into encane nje into enormal kathi uyibulala iqede ingane bulala ifisha yomuntu mina I'll be honest yabona leyo nto I never speak about these things uyabona leyo nto ngobani sazi ukuthi uma uyindoda fela ngaphakathi yabona leyo nto yes I grew up as a young kid I was abused by a cousin of mine uyabona leyo nto umuntu engangihlala naye endlini emngakanani emdala kunami mfana ntombazana ese high school ntombazana uyayibona leyo nto mina I think ngaleso sikhathi I was in my early years of ngisaya crash kodwa ingane isuke isihlakaniphile lapho ya musese crash semncane kakhulu yebo kodwa khona izinto engasuka emqondweni uyayibona leyo nto umuntu wesifazane azenza kuwena uyayibona leyo nto but ke I don't know mhlambe indlela engakhiwa ngayo ngoba I was never traumatized ukuthi ngize ngigcine thothi manje senginenzondo uyayibona leyo nto khona izinto engingasazenzi cha ngumfana nje ngiphelele uyayibona leyo nto ubungamcebe futhi nginezingane zo3 uyayibona leyo nto ikona nje kuyabonakala ukuthi uhlukumezekile kancane manje bungena into ukuthi umcebe ukhazini uyabona mawusa ingane usase crash futhi kuyena okunakekelayo ngeze khona uyayibona leyo nto futhi umuntu ohlala naye endlini cousin wakho yabo kwazothi uyathi uyikhuluma ukuthi uyithatha block ufunde ecrash akashayelwe kona lokho into yebo no the reason ngiyibuza leyo nto ngene ilanga futhi sophinde siyibheke we need to revisit le topic ngifuna sibheke indaba yoMaSgcosi no fanele siyibheke thina sikhule edlala uMaSgcosi and thina sikhule baba nomama kubo ubaba nomama nobanibani yabo ingane no and mina ngangiyinkukhu kufanele ukuba inkukhu and yazi leyo nto there was nothing wrong with it and namanje kumina I'm still struggling ukuthola into wrong ikona but these days njengamanje usukuzwa kuthiwa kuboshwe ingane na 9 years ngokuraping ingane na 16 years ina 6 years kuboshwe umfana na 13 years ngokuthi kuthiwe urape ingane ena 9 years
akakayenzi sense kahle kumina because labo bantu bonke kumina kuseyingane and they were doing this thing angahlamba line so throw up ukuthi lo this is an act yobungane lokho sekuyi rape basukhuluma ngelinye ilanga kodwa bakuthatha phi lokho obani lezi ngane angeke wazi inkomo nje Siyadala sasidlala nje ukuthi ngiza nokudla ngizopheka kuyalalwa bese kuseni kumele sikhale bese bayasiphakela wona uku kekhalayo Cha kumele ngikale ebusuku kumele ngikhale ekuseni udle imqhakazo so okwakho nje ku inkinga yabona the problem stems la yokuthi abazali bamanje uyabona lonto i-lifestyle abayiphilayo they are very busy uyabona lonto so they don't monitor izinto ezibukwa ezingane zabo uyabona lonto so ezinye izinto zithi noma ingane seyidlala playfully uyabona lonto uthola ukuthi khona ingane eseyazi imkhuba eyibuke lapha kwi-TV abanye kuma social media la uyabona lonto abanye khona endlini because yabona ngeke ungitshela ukuthi kulo RDP house abantu abakhelwa bona ukwazi ukufihla yonke into uyabona lonto uyibone lapho ingane ukuthi hayi ibone mawale ukuthi ingane zibabona zibayi abuse ingane phela one thing you have to remember ngengane ingane iyafana njenge computer engakazi loadwe lutho uyabona lonto so the information ingane ibukayo iplus eyitholele yona iyaloadwa enganeni bese ibona ukuthi iyona into eright ekufanele yenzeke uyayibona lonto mhlawumbe enye ihlezi ibona umama ethola ibhakela uyayibona lonto nayo izokhula leyo ngane ihlukumeza ezinye uyayibona lonto yazi ukuthi umfazi uyashaya umuntu esifazane uyashaya uthola ukuthi eyengane yazi ukuthi uma unokushaya ubaba kabi nje uyayibona leyo nto nayo izokhula ibe naleyo nto yokungabi nerespect for abantu abadala uyayibona leyo nto no guys sizoyikhuluma but ake sinqositha abazali ake baba abazali ngiyazi ukuthi kule minyaka le edlule kulabazali abaku age yethu hayi siyalekha kakhulu kulento ye parenting yokuba abazali in fact iningi lethu sababazali singakakuhleli ukuthi siba abazali that is why sinengane uthola umuntu unezingane ezu3 ezu4 ko mama abahlukene noma ko baba abahlukene kade kufunda enye post ku Facebook ekseni ethi siyakuzwa nje ubhizo uhlala utshela abantu ukuthi hayi mina ngumother of 2 yabo uthomi ecacisa phela ukuthi umother of 2 from uSiphamandla noSipho but isikhonyiso ubheki so musa dukulu kuveze kamother of 2 akacaci lo mother of 2 yazi sasho le ndaba ukuthi ithina singakwazi ukukhulisa ingane zethu kangonye event ehall akhuluma lapha na ke iphoyisa lethi ake sigade ingane zethu ake sinayekele ingane zethu la nje kanti ngeze kuthiwa ingane zihlala kuzoba 12 eminyango usuku muyibuza ingane ukuthi ufunani usemncane kangaka asuke epatrola ke ehamba unifunani ebusuku bathi uma nobaba basikhiphele eminyango bababhizi basafuna ukujabula kanjani manje ebusuku mongathi ingane ingane bengafika imoto bathathe ihambe benze njani ke bona mabefuna ukujabula ngoba phela bahleli kuleli ikopi le RDP house hayibo ingane ziyafunda phela hayi ngeke ngabenze ezinye izinto hayi ukuthi yabona ukuthi kuningi okudinga ukulungisa kuningi singayithatha nje lightly laphana but lento isuke emuva ekutheni nabo bafuna ukujabula kodwa manje izima zibavumela the only option abanayo nje manje ukubulala ingane ngoba phela kuyibulala lokho hlale ngo12 yabo bafethu adlulele phambili olunye udaba engifisa silibhekela udaba esikhulume ngalo last week udaba lwalensizwe enginkosana ka please call asibonge inkosi yami ukuthi cha ekugcineni kwakulinda ukuthi kuze kukhulume thina bese iyalunga indaba yakhe so uyabona amandla esinawo guys so uVodacom ke balungisile indaba la ka please call ba settleshile bafinyelele ku settlement engadalulwanga abayenze out of court so siyabonga kakhulu ukuthi igcine kuhambe ngendlela lokho. Okay, umbuzo khona ke guys kule ndaba isection uyakhumbula ukuthi ngesikhathi iqala 16 years ago
besilokhu sitshelwa about everything yenzakalayo belokhu besitshela ukuthi okay njengamanje baya enkantolo njengamanje bafuna isambe sukuthi njengamanje nayi offer ekhona etafuleni ilena but uma sebenza i-settlement sebesishiya ngaphandle is it fair to us as South Africans ukuthi sishiwe ngaphandle ngalolu hlobo ngoba siyafisa ukwazi ukuthi lo mjithu besimbamba inkunzi uphethe malini esandleni angithi ke babebona kona lokho ke ukuthi sombamba hayi ukuthi uzofa nomena ngabe ayishwa ngaseqaleni kodwa ibhlungu lento ufika iqala istory sibe juice yabona seqhamu khona uvutho ondaba senjiwa kanjalo phela uyazi ukuthi bafanele bangaqalishi uqala uyabona mawusukhuluma ngemali kule state secountry section futhi ngabe sithi singabe kahle simphanyeka kwi-billboard sithi nje nayi i-target yayibona leyo uyacabanga njengoba abantu bekidnaphela uRaf ukuthi uRaf uzophuma uyayibona leyo bakidnap how much more lokho ekuzozwakala ukuthi mhlawumbe uthole mhlawumbe substantial billions wasebecabanga manje abayicabanga ngani waseqaleni bemtshela ngale mali emfuna ukumnika cha phela angithi manje kwakusabuildwa le hype around yabo the story uyayibona leyo 16 years ukuthi uyayibona leyo futhi kuko konke kulo 16 year period kahle mhlawumbe babe yitshela uVodacom wayitshela ukuthi ngeke uzogcina ungakhokhanga uyayibona leyo kodwa as it has come to term ukuthi uVodacom ke has finally paid uyayibona leyo ukudalula imali yes okay athi ngikuvumele Nceko ngiyakuvumela kulento eshoyo ekutheni uma abantu kwazi ukuthi unemali engaka usengcopheni yokubanjwa inkonzo bamyekeleni lo mthetho uRamaphosa siyazicelela bandla ukuthi basitshele bamyekeleni ke because we know namabhiliyoni ahlala ngaphansi kosofa so bamyekeleni ke imali zethu abanye ingadini hey yabona matras angisho njalo ukuthi ngithi akuhambe kuba nje uRamaphosa but ngekhali futhi umibanjiwe yabo so phatha ngithi umuntu mina indlela engibona ngayo akufinyeleleki security tight nokunye futhi ukuthi sidlala sonke le game sidlalisana kahle akwazi ngidlale nawe ibhola manje sengizonyathela wena okay ingaba wrong kakhulu kule ndawo yabo hey wa poetic chazela amazi yabona kukhona abasalayo konke asimbongele ke insizwe lapha uNkosana guys asimbongele kakhulu ngokuthi ke kugcine kukhona akutholayo beseshadile kodwa the question is imama nanku umbuzo engizwayo ya cha bengibuza ukuthi beseshadile yini kodwa cha ngibuza unkosikazi wakhe ngibuza unkosikazi wakhe yabo uthi hayi ngempela akabona nje hayi uma uthi bengakashadi uma sithi akakashadi hayi phela ushuthi ngobomndeni khona lokhuluma la yakhona but the question is why the delay no bengafuni ukukhokha phela sengisho ukuthi for so long uyabona lo nto usho ngoba uzophefumula manje andunesibindi le mthetho yabona ayisebadinga abantu mina abafana kwa 5 rand nje ngithi ngiyawuthatha kosenkantolo awukahle ginawini awunawo kodwa phela big sis kodwa nawuyazi into futhi naye benda i-target yabona cabanga the first offer bathe 37 million uyabona lo nto yeah mina ngangawuthatha nawe futhi ungawuthatha no ngake nguthatha 47 million ngakuthi thatha 46 million ninginike million elilodwa hayi angikwazi yazi it reminds me of uanti wami okadabeka uanti kwakuthi makuteleka wayesebenza eKing Edward kuthi makuteleka abasebenzi athatha isikhwama sakhe agoduke angithi batelekela amaholo atsheni ngifuna nje mina kudlalwe ngobasi wami ubasi wami mina sivumelana engiqasha wathi uzokunika le mali and usanginikeza yona ngikhalela nike pho manje sathi yabo ayisho okay guys sidlulele phambili olunye udaba la kumina olukhona oh by the way i-march and march today hey ziyabuya lapha eThekwini shiwe ibus bengimele ngabe ngikhona kwi-march and march uhlala usala nje ngisho nasemhlangeni ngangise nginali ibhadi nje yeah so asibonge kakhulu lapha ku Jacinta ngobe sezuma ne-team yakhe yonke laba bamsene nabo muhle umsebenzi abawenzayo but my concern isekutheni silokhu sisala siba ngemuva thina ezintweni ezisa thina phambili because le issue abantu bokufika abakuleli ngokungemthetho
isiphumile esandleni Sandleni, yeah. and kwabe sinohulumeni osithandayo ngabe kade yalunga but kwasicacile ukuthi asina uhulumeni asibonge bona ke abantu abanjengo Justin Ngobe Sezuma abasilwelayo. Ngiyamthanda uhulumeni. Nangu 350. Dayini. Wazophuma eceleni. Siyeke nje ngoba bakho Ramaphosa ngoba kwayibona le mali ehla ngomlenze kubona. Uzwela ukuthi sebeqala sebethenga amakudu manje. Abasazi ukuthi bazoyenzani imali. Uyabona le nto. Umuntu ayithathe nje ayothenga inkomo ekuthiwa iyodwa iyimillion. Le egcinwe efunyo Ramaphosa. Uyabona le nto. And yet bangaka abantu abalahlekelwa imisebenzi usuku nosuku. Bengaki imindeni elambayo usuku nosuku. Wena uthatha imali yothenga ikodu. Yothenga umnotho womuntu loyo. Ngidana sango 350. Siphethwe bafethu, siphethwe. But mina ngiyamxolela kusebenza methi inkosi yami uhulumeni uyasithanda. Phela ezinye izimo guys fanele siyibhekisise. Yes. Have you noticed usimo sekhala likaSebenza? Amen. Ukuthi umshana wakhe engakhe emdefender anga. No, safanele sikhulume nabazali. Guys, Ngoba leli khala kathi ke ngilibone Samuel. Akadwa. ile likala elalithi na yini ama All Blacks ecishe kora against South Africa. What how? My heart nearly died. Hey, Flane. Sina bafona. Inelasteko. Sizithe yama. Bob Mabena ngelinye ilanga babizwe kwishow ngisengikhohlwele yasho on TV with it was Bob Mabena no Glenn Lewis. So base benikezwe ama rose kwa Valentine. Ewakhala kabi uBob Mabena. Ukuthi yazi angisalizwa mina iphunga le rose. Uselokele lokho Glenn Lewis kanti. Yeah. Okay, adlulele phambili ngoba because yahimacheni manje nje wasisho ukuthi iyaqhubeka so kukuthina guys ukuthi asisukumene asingagcini kukhona abantu esiba push out bahambe phambili abantu abanjengo Macheni Macho oPhalisha Ndudula asisukume nathi kube khona esikwenzayo ngoba lento yabantu bokufika nje wangeke ngasho is affecta sisonke. Yeah, nabo sengathi nje bengangenhliziyo beyeke lezi zinto zokuthi mebebuya sebeyaxabana wena bawile kuyobukwa nani baze bakhiphe nezigaxa hayi No mhlambe leyo idinga abantu abaphuma ekhaya nabazali abaphilayo. Yabona leyo nto ngayibuka nje sebexabana ukuthi abanye babeyothatha i-content ngesikhathi beyelapha kaDlamini but iqiniso lisekutheni umuntu ophilayo ekhanda angifuna ukublame abazali kakhulu umuntu ophilayo ekhanda yazi ukuthi fanele enze nini ngasiphi isikhathi fana lento yenziwa emalokishini uthola ukuthi kushoniwe kaSibanibani siyahamba semncwabeni sohlala ngaphandle emotweni siphuza utshwala sibukwe asingeni nasenkonzweni izaza yabo so zonke lezo zinto sidinga nje ukuthi abantu bakwazi ukuphila nalento nje ukuthi uhamba ufuna ama content ufuna i-content ngisho endaweni engafanele yeah ungayofuna i-content emncwabeni Hawu sebeyishaya ke khona mawusile kahle la ekhaya Hawu wena okuncane sebasuka bayecebelezi bacela ukuvulelwa ama shelf bayokwenza i-content before even that abanye babekhisa idumbu uyake ngenisa leyo nto ukuthi uma sekubona isidumbu lapha phambili uthola ukuthi abanye impela nami ngabona sebeyamshutha ke content ngoba lamafoni akhona nto kodwa nawe isibindi sakho ngiyasaba but inkinga yefoni I believe ekutheni into yama smartphone yafika kubantu abaronke eSouth Africa uyazi ukuthi amafoni amaningi ahlakaniphe adlula abanikazi bawo isidumo siphethe smartphone which means lo muntu lo the only thing ayaziyo kule phone uYouTube nakhona njalo athi ubukani ubuka into ebheke eceleni TikTok Facebook uxoxa indaba zabantu Facebook light cacisa lapho light cacise la yazi but uthi uphethe iphone ka 30,000 ene leyo phone ungafihla imfihlo zakho kuyona ayiphethe hamba nayo insuku zonke angayiboni futhi uphethe iphone ka 30,000 ufake airtime ka 5 rand awusaka usaya lapho awusahaki athi umunye wazwane weave enhle yinhle weave yakhe athi hey ubani 6 inch
Peruvian. Peruvian. Asho Elemba. Siyajabula ukubona ukuthi Vietnam. ufake iweave ka 16,000 ekhanda elingena matric. Amen. Ekhanda elingena khona. Asiqalela na. Uyifakile le wave ka 16,000. Khona indoda elalingalele kufuneka lo 16,000. Kufuneka lo 16,000. Wena ungithandi nje wena baba ngoba manje wena mina hayi lokho kusetshenziswe yakhe phela mkhulu uyayikhethela 400 athi ubani kuleli ikhanda iyaqabana lento le iyaqabana uyayibona lona bese mawuzothi uyambuza ukuthi yini engcono ukuthi ngikunike iwave ka 400 yabona lona ekhanda vele lingena matric nokuthi lelo khanda elingena matric ligqoka iwave ka 16,000 le uzogcina futhi usuyilahlile uyabona lona ngoba phela nakhona amasebethi asemadala lama wave uyayithatha iphose lapha ebhimini yazi ngesinye isikhathi we need ukuthi sibheke ama choices ethu sibheke kahle yes yabona nje uma uzobheka into zama choices uma idlalele lokushini njengami nje mfethu napho qadola kunama needs number 1 yini igama lale hairstyle Chibobo guys we need to have camera abantu ke babona imikhuba esibhekene nayo imhlobo esibhekene nayo njengama kanti bengisayibuza ukuthi nangale hairstyle ngisayibuza nami ngale ecaleni kwenzakalani Angazile yakhe ngathi sicathulo esibhoniwe. okay asidlulele phambili ke njengamanje olunye udaba esikulona asibheke udaba oluthinta ipolitics especially yase KZN uyakhumbula ukuthi last week sikhuluma indaba yokuthi kungase kushintshe ubuholi beprovince kungase kushintshe uthola ukuthi MK party yona ebuyele emandleni ngenxa yokuthi NFP isiyahoqa kule nto yokuthi isupport iGNU NFP ishintshile ke this time around sengathi njengamanje isihamba neANC but inikeza umgomo wokuthi angaza kuxoshwe bani esikhundleni so kuthini ukuphala kwakho kuloko about ipolitics yase South Africa is it about abantu or about positions lapha phezulu kahle as we said before politics is a dirty game played by dirty individuals yabona lona ngoba phela egcineni it's not about the people but manje it's about the positions yabona lona nokuthi how much money I get paid ngaleyo position engikuyona it's no more about interest yabantu manje yabona lona it's ngempela mawusubona njengoba nje okay I'm sure futhi ukuthi iANC yona approach iNFP ifanele uyayibona lona ngobani babazi ukuthi very well uma iNFP ihlubuka iMK iyona ezongena so to block iMK fanele bayo uyabona lona silaphi isidingo sokuthi abantu lokho kuthiwa bayovota uma kuzogcina kungaphethe labantu abathe babavotela because we know very well ukuthi kuma last elections KZN futhi ngabe kuphethe MK ngoba iyona eyawina but imithetho nokuhlangana kwamanye ama political parties kwaholela ekutheni iMK igcine ingaphathanga iphi intando yabantu lapha Sasebenza intando yena ayikaze yaba khona kwaseqaleni intando yabantu ngoba if you follow i-presidency ka Ramaphosa i-presidency ka Ramaphosa was not free and fair yabona lona ngoba the seat was already bought for a couple of billions ukuthi uRamaphosa is going to be the president yabona lona sekuyiwa nje kuma elections it's just a formality yabona ukuthi enziwe ama elections yabona lona kodwa it was already known yabona khona omunye nje owathi ungayibona into eyenzeke Moses Mabhidi kuvoto kuthiwa kwavele wathi nya ugesi ngiyakhumbula kwathi nya ugesi ama ballot boxes eshintshwa yabona lonto into evele iskandal yabo yokushintsha nje kwama ballot boxes shuthi vele iMK yayingeke libuse
Yeah. Uyayibona lento ngoba already kwasekwaziwa ukuthi upresident ubani. Kodwa ke guys angicabange ukuba iMK yona eyaphatha eKZN. Ngabe bunjani lobo buholi? Hayi mhlambe ngabe ama foreigners akusekho ngisho lot. Then mhlambe ngabe the city is much cleaner. Let's give them the benefit of the doubt. Yes, ngivumelane nawe mkhulu. iMK uvumela ngalephi? Ngabe kuclean, ngabe ama-friend awekho. Ngabe mhlambe kunendawo nje kumele ngabe ziyabhidliswa, ngabe kade zabhidliswa. Ukuba kuphethe MK. Yes. The very same MK elala namhlanje usesikhundleni uvuke kusasa usekho. This week uDeputy President wakhona. Nokuthi bayabona ukuthi no. Ujaji uhlophe. Nilala emsebenzini. Bamsuspendile. Ususpendelweni. Siyazini. Ngoba la nje avuke kusela chiyazama unqemelala wathi ayike uhlopha ngimuzwa kahle namhlanje. Sikhonde bangayenzi. Ukuthi lapha kuMK bakunikeza sick leave ungaguli. Lapha. Utsaya nkulu wathi uzogula phambili. Sokugula phambili. Uzogula phambili. Yabona. Guys siqalele ithi Renati Fethu ikuphi kuphethe? Engikho bese nje indaba la yomculi wegospel uJumbo la impela kade police station impela kuyabonakala lapha ke ephethe namakhamera ngoba indaba yentombazane nje kaSesothizo oqhamuke eCape Town othi ke wamthumbela ingane yakhe esena 21 kuthi ke yathunjwa uJumbo kumculi wegospel uthi naye lo sisi lo mebuza uthi hayibo le ndaba isasephi wezona yengomprofeti mase ke sethu uJumbo ke le ndaba akafuni ukusishiya ngaphandle ufuna ukuhamba namakhamera aye police station ngoba le ndaba le inkinga lezi zinto uyayibala ukuthi khona nowaphihliza akhumuzi kubo kwavela kwaphihli kwamawindi nje akazothi waphihle kodwa kwakumuntu wesifazane lento le akazi ukuthi kahle noma khona abasebenzisana naye yini ngoba yena akhumbule elokhunjani ethumba ingane yomuntu mase buzwa kiwe ke police station ke amakhamera zangibasawavuma ukuthi angene ndawo ngaphandle ngenxa yemithetho ethize angene ngaphakathi lapha ke usisi wathi uzomveza ekugcineni lo sisi lo mebuzwa kuthiwa ke kufonela umprofeti ngathi besebhizi umprofeti kodwa agcine etholakalile mase buzwa kumprofeti ke ukuthi ke usisi uyamazi kanje hayi usisi usiyaphendula akasasho usisi ukuthi wena uthe uJumbo wa kidnap ingane yami usethi ngizofuna ingane yami ya understand sevenye ke manje into ngiyayifuna buyisa ingane yami wayithathayo isina 21 years kuthiwa imake sisi isithombe sengane unaso cha walahle ngasekudala anginaso makuthiwa ingane yaqhamuka ke la Emarina Defense before uqhubeke kakhulu nje nale ndaba yakho when was the last time ubona umuntu ocosha amaphepha emgaqweni imake cha ushilo nje uJumbo yazi usenjumbo uthena akahlani ngoba lo owaphihliza amawindi kwathi uyagula lo akaguli ngoba uze wamveza ngathi usisi unokumthanda yabo ukuthatha phutha akaphili angasho siphela ngendlela ambone ngayo yabo lapha na ke police station loke emoyizele ngoba uthe umuntu ontshontshela ingane ungafuna kanjani futhi uphinde ufuna ukushutha nayo yabo lonto le ngathi usisi unenhlasana akusikhona ukuphazamiseka ekhanda lokho ungathi unenhlansana usisi ngoba lokezi uzasho uJumbo lapho kodwa sisi ngendlela ongithanda ngabe engafanele uzungenzeke kanjena pho umuntu umthanda alothi hayi ungishuthelani pho phendula umbuzo wami wagcina nini ukubona umuntu so vele phela uvela uqaqosha amaphepha zikhona izinto ezinye okuzenza iphuma eceleni akaphendula umbuzo nceke wagcina ukubona umuntu ocosha amaphepha abasekho manje How Ay ukhona mina engihlezi ngibona mangidlula ngase groundini. Ucosha amaphepha. Ucosha amaphepha, ucosha amatshe, ucosha inqamu. Uyacosha nje anqwabelanise ndawonye. Mina kade ugcinene nisebenza. Becosha amabhodlela ayamaphepha. Sengathi kahle ucosha amaphepha wena. No, the reason ngisho njalo i-social media guys idala ukuthi abantu abaningi abaphazamisekile ekhanda baqashe nge-social media. Yeah. Abantu abaningi njengamanje sisababona emgaqweni benza izenzo zokukhombisa abaphilile emakhanda. But ubona ngezinto abayipostayo nezinto abazenza abusuyabona ukuthi this person uphazamisekile. And iSouth Africa ngokwami lolu cwaningo lolu alwenziwe ndawo. Ngokwami sokuboshwe mina kusona umbono we-channel umbono wami. Umbono wami usekutheni eSouth Africa engase kuhlolwe abantu engqondo kube nomkhankaso othi kuhlolwe abantu engqondo hayi uyazi ukuthi eSouth Africa yonke kaphenduka isibhedlela amen i percentage
because mhlambe ngasinda abantu abawu2 noma abawu3 Mina nomkhulu. South Africa kuyakho Ye uthini wena ngana ngizwa kahle. kusho inhlanye enkulu. Sindatsina mkhulu. So guys isifo sengqondo sidalwa into ezihlukeneke ngoba nakhona azilingani khona depression khona anxiety nani. So siyadinga ukuyibhekisisa into enjengalezo because we end up sigcina sesizi entertainer. Uthola ukuthi sekuzoba khona abantu abakhipha nje u200 rand uhamba e-stadium yobuka ishoka sikomoda ujabule uphile khandi ujabule Awunani usikomoda uthi ushuthela usikomoda yabo abokhim uphazamisekile lo muntu umbuka nje uyamazi utsekeleke ngiyayithanda support abanikeza yona mina tsekeleke usayishonela ngeke ngiyaphika mkhulu I think I was reading that article last week. shonela utsekeleke sasikwisho nawe sikhuluma leyo nto Ukhothekeleke. okwamanje ngicela siyishi Oh. because khona la engacaci khona ukuthi uyaphila noma akekho yini because there's a show ekhona on TV njengamanje Yes. but angazi recordwe nini Uke but wabo. ukhona kuyona Ukuthi angisazi uke wana sejele Usephumile futhi. ukuthi khona la bengifunda khona. ngigcine mina exabene no Black Cat bekhuluma ukuthi ngathi akasekho. no sayifunda nawo sasenza ishow nawo khona sasenza ishow kaNtombendle yo sayifunda ngeke hayi ngotsekeleke we nomkhaba yo okay siyaluza udaba lakho Ntombendle but ke endaweni enjengalezo akugadwe abantu benkosi ukuthi lento ze entertain umuntu uyaphila uma uthi uphazamisekile ngqondweni akatholela usizo nikezwe usizo Oluphuthumayo. uqhubeka impilo usizo nje liphuthumayo liyadingeka nathi soba ne first aid la ngaphakathi ngoba khona bayidingayo Hayi bokumayelana nani? ya uphetheni lapho nceko La actually bengina 2 stories kodwa asike sibheke lesi sithi eviction warnings to South Africans who work from home. Yabona leyo nto. There's this ngizothi nje uyifunda kancane. Bathi ke running a business from home in a complex can lead to eviction if it breaks we kobuye kuze inkosi uJesu kufunda isigisi keep iphola mkhulu if it breaches Akaboni kahle. if it breaches body corporate conduct rules, whether working remotely or supplementing their income. Yabo. So lento vele uyichaze inceke ngoba manje yabo ngesikhathi ufike egcineni bese ngikhohliwe umuntu uqale wathini vele uyichaze uthini vele kasibisi kunjalo. lesashilo So to the lento first yabo stage lento iveze lento yokuthi whether you have a business ekhaya, whether you started your own side hustle, yabona leyo nto, there are monitoring forces akumonitorishayo, uyabona leyo nto. Yabo, it means it basically it's not your business, but it's something the government wants a hand in whatever you're doing. Yeah. Uyabona leyo nto. If bezokutshela ukuthi they can evict you from endaweni yakho, which you pay rent for or noma which you own, uyabona leyo nto, bathi bazokuxosha ngoba urana your business kuyona, uyabona leyo nto. And bathi if ingahambisani nama rules of this body corporate, uyabona leyo nto, you can get evicted for that, uyabona no leyo. yabona ke lapho ngiyavumelana nabo uma kuukuthi i-complex noma i-simplex then kune body corporate kuphilwa ngama rules athile because vele uma ungena lapho ungena ngokuthi okay ke uzolandela lama rules. It's like hlaleni kuthina this is not a business area but uma uzovula ibusiness la fanele kukhulunyiswane xoxiswane but kuliya sendlini ukuthi nje sirana ibusiness siliranele endlini sebezo evict anginankinga bang evict but abaqala ekuqaleni ngesikhathi ngiliqala ibusiness abaqale banginike support. So you can't uzojezisa into ongakazi uyisupport from the beginning. That is why nginenkinga with i-tax. Usari nginenkinga omkhulu kabi nosari. Sibekile yabana abantu abasibamba inkuzi But you need to have someone who kahlali ayicacise kahle because angizwa
Yabona ngike ngayibuka la bathi yabona mabekhuluma ngezinto ezama dead giveaways uyabona leyo nto. So it shows something phela something izibe I dead giveaway there has to be somebody monitoring you. Yeah. Uyabona leyo nto. So if it's a dead bathi babona ngokuthi there's an increase in foot and uyabona leyo nto and traffic kuleyo ndawo, noise complaints, monopolizing ama visitors parking uyabona leyo nto, routine inspections of ama what you call these guys laba bafandayo uyabona leyo nto. Nalento ke yokuthi ke babeke lento yokuthi ke there's ilentuza ncekile lentuza internet yabo the internet link esuke presence esuke strong internet link kuleyo ndawo uyabona leyo nto to emphasize ukuthi shuthi lapho there's a business being done. No hayi lapha ngicela nje ngisho nje mina ngiyavumelana napho. Akuye ngendawo you can't run ibusiness endaweni engesiyona ibusiness but fanele kuvunyelwane ke kuleyo ndawo. For instance nje ngakutshela ngowayibeka icontainer esangweni. Ukuthi kwafanele ukuthi abuye ezekuthina azocela ipermission. Ngangisengasho ngithi no you can't. Sikhona umthetho ke manje ukuthi noma udayisa ekhaya lakho uyahamba uyokhokha register. Register i-business. Yes. Yeah, i-business fanele register. Yeah, right. Lokho fanele kwenzeke. Most of these businesses aqala during the time of the COVID. Yeah. Uyabona leyo nto because abantu they couldn't utilize ama public spaces. Uyabona leyo nto. So uma isiphela iCovid ayaflourisha most of these businesses. Uyabona leyo nto. Ungathola ukuthi mhlambe kuleyo mgomo uyabona leyo nto abayilandelayo uyabona leyo nto bayayilandela kodwa because of government can't get uyabona leyo nto mthamo uzothini government can't get imali out of them. No ngeke angayithola if business registered. Yeah. Registered uzoyithola imali. Yazi sometimes ngaphandle kuma kuyibusiness elihlathi. Yeah, ukuthi egcineni kuwo konke if wena mhlambe business supplementela ngayo isalary yakho uyayibona leyo nto sometimes awuyiboni le nto isidingo sokuthi into ongayiregister. Hayi ngeke ngoba you are selling to a few mhlambe ngistockela ama toilet paper. Iyona lento mina engayibuka kuthiwa yonke into edes ngazi mina hayibo noma udayisa ama cake ama chips into ezincane nje lapha endlini kwathiwa register umuntu fanele uregister. Angazi laba abadayisile ntuza. Okay. Abadayisa ini? Abadayisa ini? Angazi bona bamisa kanjani. Bafethu ngenxa yesikhathi sethu sesishaya asigijime silapha ku sports. Ifezo udayisa. Sebethi uphetheni ku sports. Yo, ngifuna ukuthi siphinde sibuke lapha na remember ukuthi ngomhla ka 17 October beqala lapha ne iCarling Black Label Knockouts. Besinawo nje amaqembu amaningi nje. Engizana ukuthi sikubuke lapha amanye amaqembu ayathola induku. Remember ukuthi sigcine lapha ngawo ke mhla ka 31 October. Ila sigcine khona besibheka khona la iKaizer Chiefs bebhekene nayo iDurban City. Impela ke iKaizer Chiefs yake yayibonakalisa yathi ukushaya iDurban City yona into engisheke ngitshele yona ku rentable yokugcina la besibhejile kuthe ngempela iyashaya iKaizer kusanjalo isiwelele bibhekane nayo isikhukhulu usadlulile. No ngesheshi ngenxa yesikhathi No gijima khona kuzanga ngithini Uzwe Kaizer Chiefs suspejile. Yes Suspeje ukuthini angangitshela ngathi izoxebula kanti ke ngobonakala ukuthi abadlali abaningi lapha kuyona iDurban City ingathi balimele so nje kumele bayithole leyo goal nakhona kwakuyi penalty ihlisa umoya musukuthatha ngoshukela. Suspect ukuthi wawuthe iKaizer izoshaya. Yes So iKaizer yawina. Yeah bekumele iwina phela bakhona abadlali balimele kuyona iDurban City. iKaizer yawina ngepenalty. Asikabuzi. Okay isiwelele iKaizer yawina. Isiwelele yashaya lapha nesikhukhuni 1-0. Kanti ke ngomhla ka 1 November lapha Mamelodi Sundowns bedlala nayo Orlando Pirates impela ke kwabanzima. Kwabanzima ngoba phela ke lamaqembu awuthi siyazi ukuthi ajwayele ukuthi adonsisane la khona bebasha khona ke u1-1 ngempela ke sibabonile badlala kakhulu Richards Bay ibhekana nayo ePolokwane City. Uthi iPirates ayiwinanga.
hayi bekunzima cha lapha. angibuzanga bekunzima No. Ngisazi ngizokutshela iPirates yadlala namhlanje. Ngifuna ukuthi uyibuke ntambama. awusadlulile kwekwenzeka last week No, siyaqhubeka ngithi ngifuna ukuthi Oh, ngitshele okay. amaningi ama game. Remember ukuthi kusasa mhla ka 9 siyaqala lapha ama semi-finals ukuthi ni bele baphakamisa indebe. Njengoba sijwayele ukuthi MTN 8 Orlando Pirates yahlezi yenza njalo angazi ke kuloko angazi ubani ozomaphambili ke kuloko asazi. Siqhubekeke. Lapha ke ngigcina ngeRichards Bay ngithi neTX Galaxy. Okay, ngomhla ka 2 November iStellenbosch ibidlala lapha nayo iTS Galaxy. iTS Galaxy ishaye iStellenbosch ngo 2-0. Siyazi ke iStellenbosch sesiyashawa ke kulezi insuku. Shaya lapha ngawo u2-0. Golden Arrows yashaya iMarumo Gallants ngo 4-0. Akasanda kazoma. hayi asivale Kaizer Chiefs ngomhla ka 4 yashaya iOrbit College ngo 4-1. Asazi bekwenze njani. Mamelodi Sundowns ngomhla ka 5. Ngomhla ka 5 Mamelodi Sundowns ibidlala lapha ke nayo iTS Galaxy impela ke yayishaya ngawo 1-0. Kathi ke Orlando Pirates abhekana nayo Golden Arrows. Athi qebu 3-1. Hayi ngasho kathi yabona ke lezi. yazi yabona Hayi, le kufanele kahle makuthiwa uyi-sport analyst noma uyi-sport presenter ungasupporti team Asupport. Asathe hlangothi la. ungathathi umuntu osupportayo Kodwa mubona no ukuthi asenze nje noma ubona ukuthi iqembu thizeni linekhono yabona ukuthi ayileli iqembu lelayo. no Yabona lapha asenze limile. lento aselungise kusemanje we have new members akhona la phakathi sondela la sikwazi mina ngicharge ushinto ilungiswe kusenesikhathi Hawu. Yeheni. sondela mnuzana sondela ngicela uzazise ubani igama Siyathaba Hlongwa. khuluma kakhulu nje Siyathaba Hlongwa. siyathaba hlongo yasazi sports No. ish kwabheda Orlando Pirates angithi. Yes. lawo lo khuluma usiboniso kaMkhisa isports yasazi hayi lutho Kodwa uyayazi Orlando Pirates angithi. ish fan wazi Sundowns wazi Okay, Chiefs ngicela ukuthi ngiqhubeke nesports update ngoba uma team No, adlala namhlanje. ngiyaxolisa bekishi nabantu ababeza nento No. manje nana nizingalutho nje Okay, Bambe mhla ka 8 mfana. November mele linda lapha Orlando Pirates izobhekana nayo Orbit College. Niyalazi kudaba nami. Hey, hayi asilazi Chipa United izobhekana neTX Galaxy, Magezi FC ibhekana nayo iMamelodi Sundowns. Eish. ngiyafisa Khukhuni izobhekana neDurban City. i-Orlando Pirates ibhekane nemagesi Magezi. ngiyafisa no mina Yazi- ngiyafisa sithole a sports person Ngani? siyashota umuntu sports Mina ngiyaphela lezi ndaba ukuthi nje ngibonela ukuthi iKaizer ayikho namhlanje kodwa mhlambe ingenile kuma semifinals. valelisa Sovalelisa. Hayi, bubonela igoli eshabalala. valelisa shaw isikhathi valelisa Okay guys, ngenxa yokuthi ke kuneqembu thizeni ke engathi ke amasokisi kudingeka ukuthi atholele lawa shaya emadolweni. Sengevalelisa ke angikho ngedwa sibaningi omkhulu. Intokazi into efishane ethi mengabonana eMakizi izweni ecala elibovu. No Kings 10 hayi uyangixosha ke phela yena. Lena defense Yebo. valelisa Ngithi nje papa yini nihlale nathi sithoze sindawonye. Baba yini? ngekho hayi siphinde-ke sivalelise nangalesikhathi siyadinga ukuthi ngelinye ilanga afaka ama-CV na iposition ye-sports presenting Sengiyaqhosha njalo. la asivale kanjalo ke iyeza sekhaya talks namhlanje sibonge kakhulu ukuthi uchithe isikhathi sakho nathi every Friday ke leso sikhuluma khona sibheka indaba lezi sithi izona ezisuke zihambe phambili esontweni uyakwazi ukusithinta ngokuthi uthumele lapha ke uWhatsApp ku 0614017076 0614017076 okanye ukuthumela i-email ku media@gmail.com magazine khona incwadi zikhona uyakwazi ukuthi ke u-enquire then sikunikeze information ekuyiyona until next time Bye yo. God bless Bye guys. ehe